ST Music style, Betty Psycho Rap, Hitman on the beat. Emlazi lokishini kaSlam, Hitman on the beat. Yezwa nawe beat, music on the streets. Emlazi lokishini kaSlam, Hitman on the beat. Yezwa nawe beat. Kuzoze kube nini ngiphila impilo yokulawula omunye umuntu? Njalo nje mina kumele ngidansele sakhe isiginci noma ngingasathandi ngoba nakho uyazi ukuthi ngiyamsaba. Cha ingeke. Kumele ngiyithole indlela yokuphuma kule mess. Shota unjani? Cela ukukhuluma nawe. Hayi uJesu usazobuya. Angizwa sisi wabantu. Shota angile, ngiyacela nje kuphela. Uthini? Ngicela ungitshele aphelele ukuthi ngifuna ukunibona masini free. Kunento engifisa ukuyikhuluma nami. Mawo, wena ufuna ukukhuluma nathi? Uzobe ngephi umngane wakho? Uzobe engekho. Le phakathi kwami nami kuphela. Ilokho kuphela. Ya. Yazi kuyamangaza ukuthi ngikwazele esithombeni nje kuphela. Ngiyafisa ukwazi ukuthi kufika nje engqondweni yakho uma ucabanga ngami. Kaze uyazixaka yini kona ngokucabanga ngami ngoba mina ngivele sengingacabanganga ngami. Thinta abantu ngalo mculo dammit. Ungafuni ukubona owami udevil. Ungangihlokolozi the shit won't go well. Ungangiphushi kuzowa wena you'll fail. Thenga i-beats uzozwa kunyuka i-level. Ngikhiphe i-hits even your mama can tell. Ngiphuma i-cherry yakhe. Poison, ambani. I-grand mfethu. Sho sho grand mfethu. Ngithe ngi-grand mfethu. Awu, uthi ngibuka. Sithathe isithombe ninje. Ngasithatha ey'thombeni ze-anti before ngihambe kodwa. Mawu, ehlanganiswa yini lo sisi no-anti wakho? Kuthiwa uyena uma wami lo. Uma wakho? Ya, yindaba kanti. Hayi lutho, into eyinkinga uba engathi usemncane. Vele kuthiwa ngithole seyingane. Ya, plus uyayibonakalela lo ukuthi usemncane umuntu ucishe alingane nami ubude. Hayi bo, ucishe alingane nawe. Usuke umbonaphi? Cha phela yabo nje ubela esithombeni. Ngiyabona ukuthi ucishe alingane nami ubude. Oh, sengithukile phela hayi bo. Thayando! Look who's back! Ufike nini? Izolo ebusuku cabanga. Hawu angasangitshela pho cha uyi-fake friend. Hawu mfethu kube into last minute nami ngizonyiwe but guess what? What? Sengizohlala na full time. Since ugogo engekho right, imina ngizobe ngimnakekela. So that means more bonding sessions for us. Friendy. Oh, sisalapho nje. Cela ungi-update ngomgosi omusha phela friend. We lisantu sanje namanje yazi bengiyitsho ukuthi uzobe usushintshile. Hayi wena. We khululeka friend, ngakuya konke kodwa hayi umgosi. Phela umgosi iphakade lami. Oh, sisakhuluma nje ngephakade. Uphume yakho. Hayi shem uyakwazi usipela umudimu ukuthi bekumele nje uzungibuze ngaloyo. Hayi wena. Hayibo, yini ngani sekugile igoda phezu kwesinobhini? Ngibazi benjalo-ke abafana. Hayi cha Lisa uyaphapha shem uyaphapha. Awahamba manje uyosaxoxa, khululeka. Ayiqali ngawe lento. ST Music style, Betty Psycho Rap, Hitman on the beat. Emlazi lokishini kaSlam, Hitman on the beat. Ave sengijahile ukuzwa ukuthi uzothini lo. Awuhlike umona asiqale simuzwe ukuthi uzothini. Yabo nje wazama ushaya samhlanyela sonke. Ninjani bafethu? Njengoba usibona nje awuhlale edabeni sibizeleni. Okay, okokuqala ngiyabonga Shota ngokungikhulumela no-Aphelele. Sisabantu asinawo usuku lokucohla odabeni bandla. Ngizoxolisa bafethu. Ngixolisela konke esenganenza kona. Bengasonhloso yami. Bekuwumuntu ebengizwana naye, bengisebenzisa engenzisa izinto ngendlela yakhe ngoba nakhu uyazi ukuthi ngiyamsaba. And kambe thina singenaphi lapho? Ngingena ngokuthi njengoba ngizoxolisa ngifuna ukuqala kabusha nani. Manje uma uthi ufuna ukuqala kabusha ngathi uchazeni kahle kahle. Ngiqonda ukuthi ngifisa ukuzwana nani futhi bengingathanda sazane kangcono. Abe, i-pitbull masuyibeka phela uma ufuna ukuqala kabusha nathi. Khululeka ngaloyo, ngizoyilungisa indaba yakhe. Yazi basuke beqinisile uma bethi umngane isitha esikhulu. Ufunani okuhle laphayana? Cha, inyoka lo, ngizombamba nje. Mina nginankinga ngalokho, mingeke isineke nge-pitbull. Injalo nje, and ajiki futhi. Ngiyabonga bafethu. Group hug. Kahle sisi, ukuspeeda. Cha shem ukhona bo. Lento yakho uyivalela ngagcinani nje mina mfethu. Bewuphoqa mfana, uma bekhona awubi namnyakazo. Plus ngimazi kahle uma wakho. Lapho bengikukhumbulani. Phela uwena wedwa umngane enginaye mina la. Khululeka, ngizokwazisa kwabangani bami. For sure uzozwana nami. Yini la kade ufuna ungibuza yona? Oh, khona uguy engihlangane naye igama lakho Miyakho. Manje bengifuna ukubuza ukuthi uyamazi udume ngani and futhi umfana onjani nje. Babes, yabo uma usafuna ukuma nokuthula empilweni yakho, ngicela ungalinge ubheke i-direction yalo mphefumulo. Hawu mfethu, yindaba kanti wenzani le ngaka? Banele, uMiyako yi-player phezu kwalokho ujola nomunye ugirl engimjwayele. So, kuyokusiza ukuthi uphume kuyena kusa-early uma ungafuni ukuba ne-stress. Oh, okusho ukuthi yaqinisile leya ntombazane. Hhayi ke, engathi kumele ngimfundise amantombazane, ngijwayela kabi lo. Hey bo, Banele, uzokwenzani-ke wena? Uzobona. Yabona this time uthintwa abangathintwa shame. Music on the streets. Ake siqale budakala nithulani nilalele nangu ST Music drip style. Ayibo igama lethu style. Zama zama umhlaba ne psycho rap. Wakhipha ithuto nomsangano vet. Yathi simile ngavuma kancane. Mina ngirapper mengifika siyaduma. Phonyuka inkanyamba leli tsunami. Kasilam kasilam. Unjani Matsita? Ngi-right. Matsita, about this day, yaxolisa wagcina ngafikanga ngizokubona. Buka, wakuvakasha into wasemafamu, manje ngagcina ngakazange ukuthi ngifike ngizokubona. Here we go again. Excuses, excuses. Why uthanda ukuqamba amanga mfethu? Hawu, seqamba ngani manje? Miyakho, ngiyathula ukuthula kodwa angisona isilima. Ucabanga ukuthi angazi ukuthi masona ekhala usuqamba amanga? Yazini, mungangikholwa, hambe ekhaya ubabuze, ubone ngeke bakutshele into engiqeda ukutshela yona. Hayibo Miyakho, uyangithethisa phela. Ufuna ngithini ke Thanda? Ngithini? Angeke ngikuphendule mina usangithethisa maye. Okay ke Thanda, ufuna ngithini? Ngoba yonke into engishoyo wena uyikholwa. Manje kuba sengathi umini umuntu ohlala eqamba amanga la kuwena. Just stop with the excuses and start acting Miyako. Oh, uright uma wena thethisa mina. Thanda, kahle kahle yini ezozibe right la kuwena? Njalo uma ngisephutheni uyangiqolisa. Noma sengixolisa futhi Usangithanda uyangiqolisa. Miyako? Eh? Usangithanda na? Qhamukaphi manje lo mbuzo? My thoughts exactly. Yazini Miyako, engathi kuzomele uqale usithi ama-parasites akho straight. Ngoba mina sengiqala ukukhathala yiyo yonke lento. Cha nje wena baby, ingakho uyathanda ukwenza idrama isho isidingo singekho. Oh, so senginedrama mina manje Miyako, nginedrama. Cha nje baby, awunayo kodwa uyathanda ukuyenza. Wow, yazini I'm done with this conversation. Usale kahle.